Ngiyabonga ngayo yonke into osongenzele yona. Ngiyabonga ngokunakekela. Kodwa please kumele uyeke. Angisafuni ube responsibility. I-responsibility yani Mshayi? Ngila ngoba ngithanda. Ngila ngoba ngikuthanda. I mean, ingakho ngithi ngicela uyeke ukungithanda. Ngicela ufocus kuwena ngoba lento oyenzayo awuyenzi ngoba unendaba nami. Uyenza ngoba ungithanda, ulawula uthando. Mshayi, angi-understand njengamanje ukuthi uthini. Ngiyakuthanda and obvious ngizoba nendaba nawe. Yazi I mean, yazi angi-understand, angi-understand why ungagive up kumina. Ngoba phela kuyacaca ukuthi angekho good for wena. Nami ngi-understand njengoba nawe unga-understand. And okunye ungaku-understand ukuthi indaba ungabona ukuthi ngiyakuthanda. Amile, stop. Stop Amile. Ngicela uyeke ukungithanda. Yazi mina ngi-understand ukuthi uthi angiyeke kanjani ukuthanda. Ngcono ngitshele ukuthi ngikuyeke kanjani ukuthanda ngoba mina ngiyahluleka ukuyeka ngokwami. Amile, Amile. Ayikho into ezoza ngokuthanda mina. Kunalokho uyibizela ukuphoxeka. Uyibizela ukuphuka inhliziyo Amile.